Mbukelo we-BVM sikubingelele la esikhona sikaDukuza kumgubho kaShaka. Ngabe sikhuluma nobamntama? Ngikhuluma noSindo Kuhle wakashozi Sibongo. Mashozi. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Sibona uvunulile kahle. Si-BVM TV sathi sikuvakashela kancane. Eke sibone ukuthi lentokazi evunule kangaka isuka. Ngisuka esigodini sasemangeni kaShozi phansi kwenkosi uBhekamanga kaShozi. Ngabe usuku sakuphethe kanjani? Ngaphandle nje kwemvula ngoba siyintombi siphelele kanjena ayisiphazamisi kakhulu. Sibonge kakhulu singakuchitheli isikhathi thina si-BVM TV sithi nje asithathele ithuba nje sithi ukuvakashela sizobona nje ubuhle bakho mhlawumbe khona nje insizwe sekucelile Okwamanje akukho bengabe befaka ama-CV cha bengafaka ama-CV ngoba yimi ongathanda ukuthi kube khona okukhona oza ngesihle oza ngokuthi uza ngeyiphelele okwamanje Nkosi yami ngisho ngathi udla ngesihle sicela ame kancane siqale siqede isikole usafunda ngiyafunda sibonge kakhulu si-BVM TV sibonge kakhulu